Siyazizwa indaba wengane zakwethu siyazi indaba wentshatha Mpokangobe akusicacisele-ke manje ukuthi usopolitiki noma umsakazi uvese nje ungene eviyweni lemkhonto sazi ukuthi cha wena njengoba nje uthola lento oyitholayo uyithola vese usendaweni e-right. Angazi mina noma umsakazi noma usopolitiki awusicacisele nje lapho ukuthi wena usopolitiki noma umsakazi. Sazi ukuthi uma uthi usopolitiki makumele sishaye usopolitiki nawe uyithole indoku ungagcina sewushayela ubala uyabo. Cacisa-ke ukuthi usopolitiki noma umsakazi kukuze sihle isithunzi nalokhu hamba uphoseka kuyo yonke indawo. Angazi ukhozi lunenzani mina kuyiphutha nje ukuthi egcineni funa sekuhambe kugcina kumenyezwa igama lakho nomsakazi ohlonishwayo ngalihlonipha iSouth Africa yonke mhlambe nangaphandle uyabo. Kodwa nje sekuyiphutha ukuthi ngalokho kumenyezwane negama lakho sekumele kusimemezana nawe-ke manje thina la uhamba khona igama lakho awucabange sewuthola igama lakho selimenyezwe yimi la ku-TikTok ngoba nihambe niyiphosa ukuthi ukhishwa yini emsakazweni angikwazi mina. Phume ey'ndabeni zosopolitiki uma uthi usopolitiki akucaci usopolitiki wena noma umsakazi uyabo noma u-influencer noma u-content creator. Sicacisele nje sazi ukuthi laba sibone ne-content creator kungcono ngoba thina sisasho kahle lento yenza nje kukusibhedela kungcono thina sisasho kahle kuzofika oMakhanya la ayiwanti uzoba yini ngoba bazoza uma uqhubeka kale nje angazi ukuthi uzoba yini ngoba kuzoza oMakhanya kukuzehlisa isithunzi wamphoseka kuyo yonke indawo. Ngoba ufuna ukula izimpi zepolitiki phume into zepolitiki wona kucace ukuthi umsakazi uma umsakazi kunezinto oyigwemayo ongazenzi ukuvikela igama lakho uvikele nanesithunzi sakho. Ngisho izimpi zesigodi awuzilwi ngoba uyibrand phela wena uyibrand yokhoza ngithi so uvikela ireputation yakho uvikela nesiteshi osebenza kuso of which Ukhozi FM. Kunezinto ongasazenzi wena izimpi zeyigodi nje awuzilwi ey'ndabeni zepolitiki nje awungeni wena ngoba wena umsakazi. Nangu uMancisi uzohamba ekhosini ahambise i-evidence yokuthi wena uyamthuka mase kufike lapho usekuxoshisa emsebenzini ubezama ukuxosha emsebenzini kanti uwe anginazi yini ningeneliseki anihlulwa yini ukuhlala endaweni eyi-1 umsakazi wakhetha ukuba umsakazi yiba umsakazi-ke ngusukuba usopolitiki. Uma usufuna ukuba usopolitiki yeke emsakazweni ngoba uzongcolisa igama lokhozi ngenxa yepolitiki ngoba kumanje lizongcola igama lokhozi ngenxa yepolitiki ongazi ukuthi ufunani kupolitiki. Nihambe ningena kuyo yonke into ngoba nazi ukuthi ninegama nina niyaziwa nabantu benu nama-followers enu nina azonidefenda. Igama lakho lizongcola ngeke azalidefenda ama-followers ukuthi ama-followers akho azosithuka la ku-TikTok but igama lakho ngeke azalivikele ngoba phela izimpi zakho bengazilwa. Sonke nje uma kuthiwa sidecide ukuthatha isayidi lakho sile izimpi zakho singazilwa izimpi zakho but igama lakho ngeke sililwele igama lakho thina lizongcola. Ake nihlonipheni nje ntshatha uyihlonipha umsebenzi omkhulu onohlonishwayo zihlonipheke nawe vikela isithunzi sakho vikela umsebenzi wakho. Kuthini nje wona uma sekubhaliwe ngayo emaphepheni sekubhaliwe ngako Facebook umsakazi omkhulu kangaka uluzimpi engahlangani naye ngoba uMancisi akazasho lutho kuwe. Wakwathini Mancisi kuwe uma kuthiwa nje omunye umuntu uyakubuza ukuthi wentshatha njengoba ubhizi uthukana noMancisi wakwathini kuwe Mancisi wakwathini kuwe Mancisi akazesho lutho. Uluzimpi engakudinga engahlangani nawe nalokho uthi uyindoda nje ubuphapha niphapha kakhulu ntshatha akufuneki ube indoda uphapha njalo uyaphapha inyaka indoda nje sine kanjalo ekugcineni ugcina uswenza lento ongamele uzenze because of uyindoda wena uyile ndoda ephaphile. Hayi ntshatha ake nihlonipheni mani sihlonipheni ngisakuthi uyaziwa ukuthi uphaphe kangakanani sihloniphe phela igama lakho leli usebenzele kanzima lihlonipheke ngisakuthi uyazi ukuthi cha hayi ukuqina kume ngenhla lihloniphe kodwa igama lakho ibrand phela wena awuvikela ibrand yakho angicabani khona itest somsakazi esingafisa ukubona usisebenzele ngoba wena uyibrand. Vikela ibrand yakho phela ngisakuthi uyazi ukuthi cha ukuqina kume ngenhla angisakhoni angibambeki ngoba nihlale nihleke kungazi yini ehlale nihlekisa gcina senenza zonke into ey'phuma eceleni lezi. Hayi soka nina oMancisi lo msebenzi abawenzayo umsebenzi wabo osezingeni labo bangosopolitiki umsebenzi wabo njengoba behambe befunela abantu umsebenzi emafemini abantu emafemini umsebenzi wawo. Wena uma ngathi waphuma nje manje okwenza into abayenzayo ngeke uze uyenze
ngoba ubizelwe kuyona. Ngeke umuze ekhuluma ngokhozi, ngeke umuze ukuthi ememeza igama lakho okhozini ukuthi ukhozi kwenzeka ukuthi. Umsebenzi wabo kufaka abantu emsebenzini. Ungathothwa lokho wazalwa kwaze ufake ngisho umuntu oyedwa emsebenzini. Akekho ngisho umuntu oyedwa wakwamfaka emsebenzini. Ingoba nakhona hayi ngoba unomhobholo, ingoba awukho kule field yokuthi ungafaka umuntu emsebenzini. Uyabona into ezimbili ezihlukene kodwa usutheshiwe nakuye. Yini lefunakalayo? Anikahle nithatha ngizehlisa isithunzi. Kahleni. Ngeke uphume nje lemathovo kakusasa efemini. Uyofaka abantu emsebenzini, ngeke uyenze leyo nto leyo. Ngeke uzuyenze. Kodwa ubhizi ngapho umemezana nabantu abakwenye field wena kwenye field. Abekho abasakazi bezinye izideshi ongamemezana nabo oza kweni. Awumemeze bona. Nganti kuyokusiza lokho. Hawu kahle nithatha ngizehlisa isithunzi nina, vekelani isithunzi senu ni brand. Thina ukuhamba imenyezwa yithi la ku TikTok manje. Awucabanga nje ngokumenyezwa kwakho yimi, wehlelwa isithunzi vele. Khona omnye ongazokukhuluma nje bangikhuluma bazokuthuka. Cabanga ke. Entweni ongahlangani